Alunamazulu hlola batho masipa man. Tsamalo otana le batho kaofela le pleke kaofela batho ba tshaba luna man. Uba nini letsa jwalo man. Eminye imhlobo ayikhulumi, uhlala ukukhuluma ngani kuphela kwenzekani? 2008 libulala abantu futhi lapha eJoburg lapha. Laphinda futhi libulala abantu lapha eCape Town. Kwenzekani lemazulu? Ile nto liye aliyazi isilungu inkinga yenu. That's why. Alikuyazi ukuzenzela into zenu. Angakubona umzulu wewana athengisa ukudla lapha. Angekho. Lithanda inyama enhloko kuphela into lithandayo lidla inyama enhloko. That's why ingqondo zenu asisebenzi kahle. Alikade udla inyama enhloko yenkomo nje litoba kushaya abantu. Yilo into liyazayo le. Akukho umzulu wewani ngambona ahlala phezulu ko flat. Yekani abantu ahlala ema flat yenda abantu banezimali zabo. Yabona babhadala irent. Bayidlonela compile na. Lizenzela nani? Imisebenzi into liyazayo izinkomo na udrive ama taxi. Imisebenzi wamazulu lo. Lapha ngeke ngishintsha lapha. Umzulu umsebenzi wakhe inkomo na taxi phela kuphelile. Nakushaya abantu lapha eDurban, nakushaya abantu lapha eJohannesburg lapha kuphela. Ile nto liyazayo le. Kodwa lizona sendleleni madoda. Labantu babili babiza kumashangana lapha beza. Nothatha wonke amavenda lawo namatsonga amashangana sihlangana sibentu eyi1 kanje. Zohlangana indlela esishayana lapha. Ya. Lizoyeka ukujela abantu amasimo. Siyeza. Lizobiza bona sabe se-Free State sibantu eyi1. Ya. Lizonyela mazulu ndini. Sitezi zakaJune namhlanje madoda. Thina singenile siyasebenza njengamanje. Manje sisabhekile ukuthi into izoyenzeka. Akithi bathi bashaya amashangana abantu babuyela emakhaya. Sisifuna ukubona vela. Siyabona vela lapha endleleni yamakula avalile vela amashopuni. Nala bathekisa kumagwinya vela abesekho namhlanje. That's why ngithenganga namagwinya fokona. Lambini akulamba la. Ubona nomngane wami nangu. Semsebenzi. Manje sifuna ukubona ukuthi amazulu vela azoyenzana namhlanje. Mazulu, come on man. Come on, tezi zakaJune namhlanje bafethu. Asibangeneni mazulu. Lizonithatha nami sihamba sonke sibonisana ukuthi senza kanjani. Bese kuthiwa bayasukelwa njengoba becukuluza nje benza sure ukuthi bayaprovoka. And njengoba ethi nje usemsebenzini iposition okufanele ukuthi ngabe ye-South African lena. Lo msebenzi akuwo iposition ye-South African and uyacukuluza ukuprovoka ama-South Africans ukuthi eze la ezomkhipha. And mayisefika kuzoba sengathi bayasukelwa. Kuzoba sengathi abacatshangelwa. Kodwa uyezwa ukuthi ibona aba-inviteayo ukuthi wozani sikhona asihambile. Asisoze sahamba siyasebenza imisebenzi yenu siyithathile. Bese silindele ukuthi sithuleke sijabule ukuthi hayi cha uyasidelela nje yena kodwa ke akaqhubeka asebenze ngokuhluphekile. I-South African or ama-South African okufanele ukuthi ngabasebenza kule nkampani alambile wona. Abhalisele u350. Bona bayadelela kanje. Yini ebahlulayo ukuthi barespecte bavale imilomo uma benza into yabo if bebeyenza ngomtshontsha. Benze into yabo bayithulele until bebanjwe. Yini eyenza ukuthi beqhubeke benze lama video even after everything. Bese kusasa kuthiwa xenophobia. So guys, yiyo ke lento abayenzayo and abasoze bayiyeke.